Sanibonani egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. That sounds better. Ngibingelele kwabaqalayo abantu bezokhonza nathi siyathemba nani nizobusiseka kanjalo. Nginamukele nonke bala ekhaya. Nifika namuhla niqalayo ukufika. Nifika sinenkonzo yesidlo senkosi okuyinkonzo ngabe sibe nayo 2 weeks ago kepha ngenxa yezinhlelo bekade sinazo enkonzweni siyenza namuhla. Kubalulekile ukuthi sibe nezinto esikhumbuzana zona ngesidlo senkosi. Esikhathini esiningi abantu neyinkonzo eziyenzayo lenkonzo siyaye sikhohlwe ukuthi lenkonzo imayelana nani noma mhlambe sibheka ingxenye eyodwa yalenkonzo, ikakhulukazi ingxenye ebhekwayo ilenkonzo le yokuthi inkonzo kumele size kuyona ngenhlonipho, inkonzo kumele size kuyona ngokuzithoba. Kwabaningi inkonzo le abahlanjulula kuyona izono konke lokho abantu bebekwenza from the last time bethatha lesidlo kuze kube yilesuku abathatha ngalo lesidlo bafila kwangathi izono zabo ziyathethelela ngalelo langa futhi bayakholelwa lokho. So into abeza kuyona ngeinhliziyo zabo zonke ebese mebaphinda babuyele emuva belingeke empilweni iqala phansi. It's just a cycle. Okungelona iqiniso, okungeyona into efundiswa yizwi, okungeyona kuphela izinto kumele sizazi sizifunde ngale nkonzo. Namuhla ke ngeke siyithinte zonke kepha ngiyafisa ukuthi sibheke ezinye zezinto ukuthi ngabe le nkonzo isho ukuthini kithina njengabazalwane, isho ukuthini kithina njengabantu abamukele uKristu njengenkosi yethu nomsindisi wethu. Masikhuleke sesilifundile izwi u1 Corinthians chapter 11 safunda from verse 17 waseKorinte bokuqala isahluko se11 chapter 11 safunda from verse 17 ukuya verse 32. Yilapho sobe sibheke khona ke zonke lezi zinto engifisa kuba siyibheke namuhla, kepha ngaphambi kuba senze njalo masikhuleke. Baba wethu wasezulwini, Yise wenkosi yethu Jesu Kristu, izwi lakho selikhulumile, izwi lakho silizwile. Silekelele Nkosi kuba silibone ngendlela wena ufisa silibone ngayo. Singeke kwenzeke lokho ngaphandle kokuthi umoya wakho ingcwele kube uyena osikhanyiselayo. Senze Nkosi sikwazi ukuba siliphile, sinamukele siliphile nawo lokho Nkosi okuyinto esihlulayo njengabantu benyama kuyenza ngaphandle kokuba umoya wakho ingcwele asilekelele futhi asiphe leyo nhliziyo yokufisa nokwenza izwi lakho kuba sithembeke kuwena, sithembeke emsebenzini owenza uKristu esiphambaneni, sithembeke njengabantwana bakho esibizwe from ebumnyameni silethwe ekukhanyeni. Konke lokho Nkosi sicela ngenkosi yethu Jesu Kristu manje kube phakade. Amen. Mhlawumbe siqale ngayo lento yegama yalenkonzo esikuyona. Ibizwa ngamagama amaningi. Ibizwa ngeLord's Supper noma ibizwa ngesidlo senkosi noma ibizwa ngenkonzo yesidlo, okucaca kamhlophe ukuthi uma ubheka ezwini from kuMatthew 26 uye njalo kuLuke 22 uhambe uye kuMark 14 ufike nala lencwadi esifunde kuyona namuhla u1 Corinthians chapter 11 especially lapha verse 23. Ibizwa ngesidlo senkosi because it was into eyaqalwa uKristu. Bekunale nkonzo yesikhumbuzo sokuphuma kwabantwana baka-Israyeli ebugqilini eGibhithe. Leyo nkonzo beyenziwa njalo kanye ngonyaka. So ngalelo langa kwenziwa leyo nkonzo ngokujwayelekile. uKristu okuyena muntu oqale le nkonzo akagcinanga ngokuyiqala, waphinde wasi-invite, wasimema esimemela kule nkonzo. So ibizwa ngeLord's Supper
noma isidlo senkosi ngoba inkosi ngalobo busuku eyaqala noma eyaqamba lenkonzo. Wayiqamba lenkonzo yabizwa ngesidlo sakhe ngoba kuyena osimemile. Kwawuyena futhi oyibekela imiqathango mhlawumbe ama-principles ukuthi nawo ama-principles okumele angamele lenkonzo, obani abamele bangene kule nkonzo, obani okumele baparticipate ngaluphi uhlobo. So ibizwa nge-Lord's Supper, isuselwa lapho, ibizwa ngesidlo senkosi, isuselwa lapho. Iphinde futhi ibizwe nge-communion noma Holy Communion, inhlanganyelo engcwele. Lento yokuthi inhlanganyelo engcwele ikhombisa ubudlelwano obungcwele obaqalwa uKristu noma baqalwa uNkulunkulu ebenza through uKristu, ubudlelwane babo bonke abantu ababuthana kule nkonzo. Le nkonzo ayingenelwana noma ubani, akuparticipate noma ubani, ngoba ngokomyalo kaNkulunkulu ongcwele nomyalo kaKristu kuwona ongcwele, laba bahlanganyela kuyona abantu okumele babe sebudlelwaneni obuthize. Uma ungekho kulobo budlelwane obungcwele awukwazi ukuparticipate noma ukwazi ukuba ingxenye. Yingakho ibizwa nge-Holy Communion, ukuhlanganyela obungcwele. Iphinde futhi ibizwe nge-Eucharist. U-Eucharist lo igama lesiGreki elikhombisa ukubonga, to be thankful. Ibizwa nge-Eucharist ngoba siyabonga kwenziwa le nkonzo. Njalo uma kwenziwa le nkonzo, okubaluleke kakhulu ukuthi ukhumbule ukuthi inkonzo kumele ubonge kuyona. Ubongani? Sizozibona lezi zinto eziningi ozibongayo. Ubonga ukuthi ngalesi sikhathi uNkulunkulu bethi makufe chitheke igazi ley'mbuzi ney'nkomo ney'nkukhu nako konke lokho, ngoba imiyalelo kaNkulunkulu ithe for every sin makwenzeka isono kumele chitheke igazi. Ingakho siyibona nasencwadini yabaseHebheru ithi ngaphandle kokuchitheka kwegazi akukho ukuthethelela kwezono. So uNkulunkulu ume emazwini akhe ukuthi ngezono ezenziwa abantu kumele kufe umuntu noma kuchitheke igazi ukuze kube khona intethelelo. Ngoba uNkulunkulu esithanda engafuni ukuthi sife, wathi makufe igazi ley'mbuzi, machitheke igazi ley'mbuzi ney'nkomo, balethe etempeleni, abapristi benze umsebenzi wabo. Inkinga ebekhona lapho ukuthi lelo gazi ngokuchitheka kwako belingalisusi izono, belingaliklini izono, belizimboza nje kuphela okwesikhashana. Ingakho le nkonzo beyenziwa njalo minyaka yonke. Kwase kufika uKristu, siyobona incwadini yabaseHebheru chapter 6, uKristu wayenza le nkonzo once and for all. Asekho-ke isidingo sokuchitheka kwegazi ley'mbuzi ney'nkomo ney'nkukhu. Asekho isidingo sabapristi abazowenza lowo msebenzi, because lowo msebenzi ubumsebenzi wabapristi beseva endlini kaNkulunkulu uku-administerisha lento yemhlatshelo. So ibizwa nge-Eucharist, ukubonga lokho, ukubonga umsebenzi uNkulunkulu awenzile ngoKristu, kuKristu esenzela yona. Now le nkonzo yesidlo yenziwa amaKristu wonke umhlaba wonke. Iyona nkonzo efanayo enziwa amaKristu kizo zonke indawo kumagumbi amane omhlaba, because ihlukanisa inkolo yabantu abalandela uKristu ney'nkolo ey'ningi ey'gcwele emhlabeni. Ithi inkonzo ehlanganisa amaKristu iphinde futhi ibe inkonzo ewahlukanisayo lamaKristu. Ngithe iyawahlanganisa ngokuthi bonke abantu abahlangana kulesidlo bahlangana ngoba beamaKristu noma belandela uKristu. Kepha ngendlela abayiqonda ngayo nendlela abayenza ngayo iphinde ibahlukanise futhi yona le nkonzo yesidlo. Asibheke ukuthi bahlukanisa kanjani. Kuba namagama-ke esiGreki noma namagama ey'nkolo
ezilandelwayo zabantu abayibiza ngamaKristu abayisebenzisayo. Okokuqala nje kunalento ebizwa nge-transubstantiation, angazi ngesizulu ukuthi yini, ungangibuzi. I-transubstantiation indlela yokuthatha isidlo senkosi esetshenziswa ikakhulukazi amaKatholika, Roman Catholics, isebenzisa lento mabathatha isidlo senkosi bayibiza i-transubstantiation. Ithini lento ye-transubstantiation? Ithi mabathatha le wine noma bathatha le juice, bathatha le sinkwa noma bathatha le flake noma ngabe yini abayisebenzisa njengesinkwa. Ithi lento emva kokuba umfundisi noma umpriest noma lo opresida kulesidlo emva kokuba akhuleke abonge, khumbula uKristu wathatha isinkwa wabonga wasihlephula, wathatha the cup yewine wabonga wasebephuzisa. So i-transubstantiation ngokwesikatholika ithi emva kokuthi umpristi abonge lento noma le wine akuseyiwona iwine, emva kokukhuleka kompristi le wine isiyaphenduka isiba igazi likaKristu, akuseyona iwine, seyigazi likaKristu. Ebese ithi le sinkwa noma le flake noma yini lento abayisebenzisa for isinkwa emva kokukhuleka kompristi isiyashintsha, ayiseyisona isinkwa, isiwumzimba kaKristu. So ngokwesikatholika nangakwesi-transubstantiation udla umzimba kaKristu ngempela, uphuza igazi likaKristu ngempela. Yingakho bekholelwa ukuthi ukudla isidlo uhlanganyela noKristu bese izono zakho ziyahlanjululwa, ngoba uKristu ngomzimba wakhe negazi elachitheka wahlambulula izono. Kunenkinga ke lapho, because le wine ihlale iwine, ayiphenduki ibe igazi, noma uyinuka iwine, noma kuyijuice inuka ijuice, noma uyitaste isese-taste yejuice, ayitaste njengegazi. Nalesinkwa kanjalo kuseseyisinkwa, kuseyikona lokho. Okwesibili, akaze uNkulunkulu avume ukuthi abantu babe amazimzimu, badle igazi, badle nomzimba. Akakazi uNkulunkulu. In fact uNkulunkulu uthi abantu abamazimzimu bayisinengiso phambi kwakhe kumele bafe. Akukwazi-ke ukuthi uNkulunkulu angahambisani nobuzimzimu ebese athi ukuze uhlanjulule izono yiba izimu udle umzimba womuntu. So there's something wrong nge-understanding yamaKatholika ye-transubstantiation. Abanye njengamaLuthela bayibiza nge-consubstantiation. I-consubstantiation, khumbula sisesekwisidlo senkosi njalo, siyamaKristu sonke noma sizibiza ngamaKristu, sihlanganiswa isidlo ebese siyasihlukanisa futhi isidlo ngenkolelo esiba nayo ngokwezwi nokwenza. So sihlukana namaKatholika lapho ngokwezwi, hayi ngokwenkolo, ngokwezwi likaNkulunkulu. And ngingangena deeper and deeper, nginikeza nje le yodwa yobuzimzimu. By the way, le yobuzimzimu inobungozi obukhulu, because angazi noma niyazi kunale nkolelo namuhla yevangeli lama-Afrika abahlaba yona lento, bathi amaKristu enza lento ye-transubstantiation, isho ukuthi uNkulunkulu uthwele ngoKristu, ngenxa yokuthi ukuthwala nezangoma nako noma izinyanga noma abathakathi noma ubani laba benza ukuthwala. So isetshenziswa kakhulu. In fact uma ulalele uyakhumbula last week kube ne-discussion enkulu kwenye yama-radio stations la kukhulunywa ngokuthwala, and laba bebekhona bathi ukuthwala abantu bakubone ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ethwele ngoKristu. So lezi nkolelo nalezi zinto esiyifundisayo izona ezakha isithombe sokuthuka kaNkulunkulu
ngento uNkulunkulu angayikhulumanga ezwini lakhe. Kube nale ndoda le yakaMaponga, uJoshua Maponga, othi ubhala ivangeli, naye uhlaba yona lento le, uthi uNkulunkulu uyizimzim because ufundisa thina ukudla izimzim, ukudla abantu negazi labantu, okuyinto engekho ezwini. Kepha abanye bethu esikholelwa kuloko njengamakatholika umhlaba wonke, ithina esiperpetuate leyo nkolelo yamanga, ukuthuka kwezwi likaNkulunkulu mesihlanganyela kwisidlo. Ebese kuza amaLuthela. AmaLuthela akholelwa kulento ebizwa nge-consubstantiation. I-consubstantiation kumaLuthela nabanye abafana namaLuthela ithi lesinkwa sihlala siyisinkwa, nale juice noma le wine ihlala iyijuice. Kepha emva kokukhuleka kompristi noma komfundisi, uJesu ungena khona lapho abe ingxenye yaleso sinkwa. Uyabona umehluko? AmaKatholika athi iyashintsha lento ibe isinkwa, iyashintsha le cup ibe igazi. AmaLuthela athi ayishintshi ebugazi ebuwayinini babo, ayishintshi ekupeni isinkwa. Into yenzekalayo ukuthi uKristu naye uyangena khona lapho abe ingxenye yalesinkwa, abe ingxenye yale juice. Usayitaste njengejuice, isesijuice, but phakathi kwabo sekunoKristu, okuyinto nayo futhi esingayibona ezwini. By the way, AmaLuthela asindisile. AmaLuthela azibiza ngaKristu, kepha inkolelo yabo yesidlo isho lento engisanda kuyichaza. Bese kuba nalenkolelo noma lemfundiso yokugcina. Yokuqala i-transubstantiation yamaKatholika, eyesibili i-consubstantiation eyafana namaLuthela. Ngibala labo nje kuphela, abaningi abanye abantu abakholela kuyona. Bese kuba nale ye-commemoration. I-commemoration ithi isikhumbuzo. Iyazwakala bazalwane? I-commemoration iyisikhumbuzo. Yile nkolelo nathi njengebandla lase-SDF esikholelwa kuyona. Asikholelwa kulezi ezimbili because asikuboni ezwini. Sikholelwa kule yesithathu ye-commemoration. Le commemoration ithini? To commemorate, ukukhumbula. Ithi le mfundiso, le nkonzo iyisikhumbuzo. La sizogxila khona-ke namuhla ukuthi yini lesiyikhumbulayo. Yini lesiyikhumbulayo. Ithi le nkolelo, le wine noma le juice ihlala iyi-wine noma ihlala iyi-juice. Le sinkwa noma lama crackers noma le flake kuhlala kuyisinkwa, kuhlala kwama crackers, kuhlala kuyiflake, ayishintshi, kepha iyisithombe sento okumele sikhumbule. Iyisithombe salento esicommemoratayo, hence sibiza nge-commemoration. Amen. Sikuthathelaphi lokho? Sikuthathele ezwini lona leli silifunda namuhla, no Matthew 26, no Luke 14, no Mark 14, Mark 22, no Luke 14, no Matthew 26, no 1 Corinthians chapter 11. Bonke basho into yinye kwa the host himself, okuNkristu, okuyena o-invite abantu kuyidina, aphinde futhi abanikeza imithetho yokuthi baqhubeke nayo lento. Uthi yenzani lokhu ukuze ningikhumbule. Yenzani lokhu ukuze ningikhumbule. Thabatha nasi isinkwa udle, siwumzimba wami, noma it's a symbol yomzimba wami. Idlani njalo nsuku zonke ukuze ningikhumbule. Akathi idlani nsuku zonke ukuze nginifele izono zenu. So i-commemoration iyisikhumbuzo. Asibheke ukuthi yini lesiyikhumbulayo. Verse 17 to verse 22. Somebody read for me verse 17 to verse 22. Sibheke izinto esiyikhumbulayo. Verse 17. Verse 17 kuya ku 22.
Kepha nxa ngiyala ngalokho, anginibongi ukuthi Ayiqale futhi mngane wami abakuzwanga. verse 17. Kepha nxa ngiyala ngalokho, anginibongi ukuthi nibuthana kungekukho okuhle, kepha kukho okubi. Ngokuba okokuqala nxa nibuthana ebandleni, ngizwa ukuthi kukhona ukwahlukana phakathi kwenu. Nganxa-ke ngiyakholwa yikho. Ngokuba kumelwe kube khona amaqembu phakathi kwenu, ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. Ngakho-ke nxa nibuthana ndawonye, akusikho ukudla isidlo senkosi lokho. Ngokuba ekudleni kwenu yilowo nalowo uthatha okwakhe ukudla ngaphambili, omunye alambe, omunye adakwe. Kanti aninazidlu yini zokuzidlela nokuphuzela na? Kumbe niyalidelela yini ibandla likaNkulunkulu nijabulise abangenanto na? Ngizakuthini kini na? Nginibonge na? Anginibongi ngalokho. Now, uthi umpostoli Paulo, na into nifuna nikhumbule ngesidlo. Khumbulani ukuthi lento yesidlo inhlanganyelo engcwele. It's Holy Communion. Now, uma nihlangene kufanele kube nobumbano. Uma nihlangene kufanele ukuthi nikhathalelane. Uma nihlangene kufanele kube nozwelo omunye komunye. Uma nihlangene kufanele kube khona ukushare kwezinto eninazo. Now asinikeze ibackground lento ukuthi thini. Ngalezo ikhathi izindlu zamabandla bezingeyiningi. Ikakhulukazi ngikhuluma ngamabandla kaKristu. Bekunamathempeli weJudaism. Bekungekho amathempeli wenkolo yalabo abalandela uKristu ababizwa nge-the way. Labo esibabona encwadini yezenzo babizwa ngamaKristu. Bezingekho izindlu zamaKristu njengamabhilidi. Bekunamathempeli eJudaism. So bebehlangana phi labantu abalandela uKristu? Bebehlangana ezindlini zabo. Lento esibiza ngama-home churches. Bebahlangana ezindlini zabo, ibandla likhula, umzimba kaKristu ukhula, inani labantu abasindiswayo baphume kunkolo yobuJuda emathempeleni bangene kubuKristu iyanda. So ukuhlangana kwabo emakhaya bekusho ukuthi mabahlangane emakhaya wabantu abahamaKristu abanemizi emkhulu ukuze kukwazi uku-accommodate abantu. Iyazwakala bazalwane? Now put that background because izokulekelela to understand. Now endlini yamaJuda noma endlini yamaRoma ngaleso sikhathi bekune dining room. I-dining room mina nawe sibiza nge-dining room. Bona i-dining room bebayibiza nge-triclinium. Legama liyangihlula. Triclinium. Tri means three ngesiGriki. Triclinium. Bekune dining room, kule dining room namuhla bongathi bekunezihlalo noma bekunabo sofa okuhlala abantu abawu3. That is why it's triclinium. Bekunabo sofa abathathu, usofa owodwa kwazi ukuhlala umuntu abantu abathathu. So i-dining room beyithatha abantu abawu9 kuphela. Indlela bekuphilwa ngayo ngaleso sikhathi. Now labo sofa beba organizwa ngendlela ewu-U. Bebeka omunye ngapha, babeka omunye ngapha, bebeka omunye phambili ukuthi kube u-U. Why kube u-U? Because lo mnikazi womuzi unemadlana, unabasebenzi noma uneyigqila ezisebenza kuyena. So yenzelwa le passage ka-U ukuthi kube nabantu abakwazi ukuseva ukudla, mabaletha ukudla baseva ukudla. Now ku-triclinium bekungangeni nanoma ubani. Anazi-ke nina thina sikhule emakhaya bekungahlali ibani nobani e-dining room. Besingenayo i-lounge ekhaya sakhula, bekune-dining room. E-dining room bekungena ama-visitor a-special. Kuthe imizi seyikhula sekunabo sofa
iy'ngane bezingangeni nje e-lounge ziyongcolisa igibele ngey'nyawo ema-lounge njengoba sibona kwenzeka namuhla. E-lounge bekungena abantu abakhethekile noma iy'vakashi ey'khethekile. I'm 62 years old. Ngisho indlela engakhula ngayo mina. So nalapho ngaleso sikhathi ku-triclinium bekungangeni bani, bekungena iy'vakashi ey'khethekile. Now kusenkonzweni. Now inkonzo ngaleso sikhathi bekungena abantu bonke abasindisiwe. Now le ibizwa nge-triclinium bekuba nendawo ebizwa nge-atrium. I-atrium bekuyindawo khona la ekhaya la kungena uwonke nathi esihlala la ekhaya sidlela khona every day. Indawo evulelekile, uphahla la khona licishe lifana nalo, fanele kungena umoya, kungene ne-light kwi-atrium ukuze sikwazi. So bekuyindawo ejwayelekile singena kuyona wonke umuntu nasekhaya sidlela. Uma kuney'vakashi ezi-special, lezo y'vakashi azikwazi ukudlula ku-9 because kufanele ziye ku-triclinium. Iyazwakala bazalwane? Now, abazalwane bafikile bezenkonzweni yamzalwane thizeni. Ebese kungena abantu abawu-9 kwi-triclinium. Kungena oJodwana ngoba banemali. Kungena uMabhida because banemkhaba emkhulu. Kungena onjilo because bayaziwa. Kungena odweba because yinkakha. So kusenkonzweni bazalwane. Si understand? Kungena okhoza because basebenza ngeyimali. Bese kuthi wonke umunye umzalwane abe kwi-atrium. Now ngale ku-triclinium kunewayini eliphezulu. Namuhla kunamawayini abizwa ngamagama walamadoda abelungu base-Stellenbosch, Ross and what. Angisho. Ebese ngapha kwi-atrium la kungena wonke umuntu kube ne-palpelay. So bezenkonzweni njalo. Ngale kunobubriyane nama-roast nama-lamb kunayo yonke into nama-ration. Ebese ngapha kwi-atrium kunamasamishi. uPaul uyayibuka lento. Uyayibuka uPaul uthi nizibiza ngamakholwa nina. Nize esidlweni senkosi okuyi-Holy Communion. Yet kunabantu abaphuza iwayini eliphambili kunalabo abaphuza iwayini elithelwe ngamanzi. Yet kunabantu abadla ukudla okuphambili ngale kwi-atrium. Kunabantu nje abakhethekile abahlala ngale. Angikwazi ukuncoma kuverse 17 uthi angikwazi ukuncoma ukuthi nihlanganyele esidlweni senkosi. Angikwazi ukuncoma. Because asikho le spirit sokunakekelana kinina. Kune spirit sobandlululo. Nihlanganyele enkonzweni ewubumbano olukhethekile, yet anikhombisa ubumbano linodwa. Nihlangane enkonzweni ethi kumele sishere ngoba uNkulunkulu washera ngendodana. Nina nishere kunalabo abadla ama-lamb chops, kuba nalabo abadla ama-pork rib, ebese kuba nalabo nje abadlela amasela. Nihlanganyele esidlweni senkosi. Angikwazi ukuncoma. Yimbi lento eyenzayo, ayifanelwe ukubizwa ngesidlo senkosi. Anizwa bazalwane lento. Ithi lento akwazi kube nabantu abadla kuqala ebese mase bedlile lokokusele izinsalela zabo sekudla abanye abantu. Nine nabona kunomcimbi esontweni kunokudla kwabefundisi, kunetafula labefundisi, kunokudla nje imenu yabefundisi ihlukile kunemenu yokuqaba.
befundisi bayayiphakela lapha kunama 7 dish laba abanye banikezwa ngama Tupperware ngalento le ama take away lama plastic amhlophe aba take away bahamba bafola uline omude bahamba baphakela intwana encane kepha omabhida nabonkosi nabokhoza bayayiphakela mawungena lapho ngathi beze emshadweni ebese umpostoli Paul athi nizibiza ngebandla nina nizohlanganyela esidlweni senkosi awukwazi ukuzibiza ngomKristu ngicela ukuyenza lento ngicela ukuphakamisa isandla umuhlele eceleni komuntu ongamjwayele uyambona nje la enkonzweni kodwa awumjwayele mhlawumbe negama lakhe awulazi noma awukazi uvakashe kwakhe awumazi ngicela ukuphakamisa isandla nje manje mawuhlele eceleni komuntu onjalo naze nabaqamba imanga nikhola khona le yazi ithini lento esiqeda ukuyifunda from verse 17 to verse 22 ithi awukwazi ukuzibiza ngomzalwane ungakhathaleli lo mzalwane ohlele eceleni kwakho anizwe lento ithi awukwazi ukuzibiza ngomzalwane uhleli nalomzalwane eceleni kwakho awumazi igama bombingelela la nibingelelana nihagana lo kepha awumazi ukuthi uhlalaphi so awukwazi wena ukuba umzalwane lo mzalwane wena uza usuthi yena uze la engadlile ekhaya asikwazi ukuzibiza ngabazalwane sihlanganyele la sithi haleluya kumnandi sidle isidlo senkosi sikhale sidumise bashaye insimbi kube mnandi sithi haleluya kube kunomzalwane la ocishele ugesi kwakhe singamlekeleli you know why ungamlekeleli because awumazi lo mzalwane yet uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu yet awazi amalunga womndeni wakini uhleli naye la kodwa umazi ukuthi udadewenu noma umfowenu awunandaba because lento ye holy communion lento yenhlanganyelo yobumbano oluvela ezulwini ayikho kuwena lento yesidlo mawudla lesidlo udla into ojwayele ukuyenza ayisho lutho kuwena umpostoli Paul uthi angikwazi ukundibiza ngamakhola angikwazi ukuthi nihlanganyele esidlweni kunomzalwane oqoshwa la hlala khona ngoba engakhokhanga irent for 3 months wena umfowabo udadewabo enkosini awazi awukwazi ukuthi usenhlanganyelweni yobumbano bukaKristu khona oqamba manga so umpostoli Paul uthi angikwazi ukuncoma ngeke ngincome ngalokho I can't verse 17 to verse 22 uthi angikwazi akuyona inhlanganyelo yesidlo senkosi uma singasheri lokho esinako nalabo abangenako angiphindi awukwazi ukuzohlanganyela esidlweni senkosi ngonembeza okhululekile phambi kwaNkulunkulu uthi unenhlanganyelo noNkulunkulu yet awunanhlanganyelo nalabo abala eceleni kwakho uthini uJohane uthi awukwazi ukuthi uthanda uNkulunkulu uzonda umfowenu awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ongamazi ongakazi umbone ungathanda umfowenu ophila naye umbona njalo awukwazi so ithi lento it's either awukho enhlanganyelweni noNkulunkulu uqamba amanga because awukwazi ukuhlanganyela noNkulunkulu ungahlanganyeli nabazalwane so awukho enhlanganyelweni engcwele you are not only in holy communion noNkulunkulu you are in holy communion noNkulunkulu nabanye abasemzimbeni kaKristu so ithi lento awukwazi ukuhamba enkonzweni namuhla ungambuzanga lo mzalwane ohlala eceleni kwakhe ukuthi ubani wakabani ube nephone number yakhe umtexte wazi impilo yakhe ukuze lokho uNkulunkulu akubusise ngako kwazi ukukushare nalo mzalwane otherwise nenza iritual anikho kwinhlanganyelo engcwele
nenza i-ritual, anihlukile namakhatholika ngoba yikho lento eniyenzayo ayisho lutho phambi kwaNkulunkulu. In fact iyisinengiso because imrepresenta kambi. uKristu uthe mehamba wathi thandanani ukuze izwe libone ukuthi nibafundi bami. Uxake kanjani umzalwane eyilunga elifana nawe emzimbeni kaKristu? Uxake kanjani? Angisheshise lento ngenxa yesikhathi. Ithi sikhumbula lokho. That is what we commemorate. Sikhumbula ukuthi siwubumbano, sisemzimbeni kaKristu, siyashare. Sishare ngisho noma ngabe uphethe ucezo lodwa lesinkwa, thatha uhalf unikeze omunye umzalwane nawe thatha uhalf unikeze. Sizoyibona leyo nto leyo ezweni kaNkulunkulu. Ithi lento uNkulunkulu mekubusisile akakubusisanga wena ngoba usebudlelwaneni naye, akakubusisanga ngoba ukubumbano naye, ukubusisele ukuthi lesibusisa kupha sona uzidlulisele kwabanye. Ingako umpostoli Paul kuverse 23, funda uverse 23 sizokuthi uthini kuverse 23. Verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu. Lalela ke khona lapho uthi yabona lento le ngiyamukele enkosini. Isibusiso inkosi enginikeze sona angizusigcina kimina because inkosi ingibusisele ukuthi nami ngizidlulisele kimina. Anizwa lento bezalayo. Akwazi ukuba nomzalwane ongenamali yokuya emsebenzini wena ubeke imali yokuya emsebenzini inyanga yonke ungamlekeleli lo mzalwane. Ubani othi uyophila kuze kuphele inyanga wena? Wazi ngani ukuthi uyophila until month end? uNkulunkulu ukubusisele ukuthi njengoba unako uthi uNkulunkulu live each day as if it were your last. Kunesidingo uNkulunkulu asiletha kumzalwane amlethe ebudlelwaneni kule union eholy kunye nawe. Wasiyakubusisa uNkulunkulu ukuthi ube nemadlana yokuthi kulast inyanga yonke. Waveza isidingo manje uNkulunkulu uthi thatha lesidingo lo mzalana naso usidlulisele kwabanye. For I have received from the Lord what I also pass unto you. Sikhumbula lokho kokuqala. Okwesibili sikhumbula ukubheka phezulu. Sibheka njani phezulu? Phakamisela amehlo ethu ezintabeni la usizo lethu livela khona. Bheka phezulu ngoba izibusiso zivela ezulwini. uKristu uthe ehleli nabafundi bakhe wathatha isinkwa. Meqeda ukwisithatha isinkwa wabheka phezulu wabonga. Leli gama lokubonga is to bless. Leli gama to bless is to pray. He blessed the bread, wabonga uNkulunkulu ngesinkwa ngaphambi kokuba asihlephule lesinkwa. Na into fanele uyikhumbule. Lesinkwa sihleshuliwe. Kepha before sihleshula lesinkwa sabusiswa. Anizwa lento bazalwane. Awubuki isinkwa esihlephukile. Ubuka ucezu lwesinkwa esibusisiwe. Because sibusiswe before sihleshuka. Ithini lento? Ithi usemzimbeni kaKristu ngoba ubusisiwe wena. Umusa kaNkulunkulu waba kuwena. uKristu wakufaka emzimbeni kaNkulunkulu. uKristu wakufaka kulobumbano likaNkulunkulu.
uficwa izinkinga nama-challenge asemhlabeni, whether ukugula, whether ubuphofu, whether ukungabi nomshado, whether ukufelwa, noma ngabe yini, noma ngabe ukudlwengulwa, noma ngabe yini ubunzima obukufikelayo, bukufikela wena usubusisiwe. Uqale wabusiswa before ufikela ubunzima. Amen akamningi lapho. Ngiyazi ukuthi amen akamningi because akekho ofuna ukudlula ebunzimeni. Futhi sinale mfundiso yokuthi sibusiselwe ukuthi sibe semzimbeni kaKristu ukuze sicebe. Ngikhombe ezweni kaNkulunkulu la kuthiwa fanele ucebe khona la emhlabeni ngoba wena umKristu. Akukho ezweni kaNkulunkulu. Imfundiso esafundiswa yona kwathiwa ivangeli lokuthi abantu bacebe alikho ezwini likaNkulunkulu. Ithini ke lento? Ithi into kumele uyikhumbule ukuthi noma siyahlushwa, noma siyabulawa, noma sineyinhlupheko, noma I am unemployed, noma ngiyaxoshwa ilisi yami iphelile, noma nginamali yokuya emsebenzini kusasa ngazi ngiyoka, okusalayo ukuthi wena bheka phezulu ukhumbule ukuthi wabusiswa before inhlupheko. Yabona uma ungaba nalowo mcabango udla lesidlo ube nomcabango ukuthi ngibusisiwe mina. Na noma ama voices angathi ubusiswe njani wena unemployed. Ubusiswe njani wena uyafa icancer. Ubusiswe njani wena izingane zakho ziyakudelela. Ubusiswe njani wena ufetshelwa umfazi. Ubusiswe njani wena emshadweni kungemnandi ushaya indoda. Ubusiswe okusalayo ukuthi lama voices afuna ukuthi ubambelele kwizinkinga obhekene nazo, ungabheki isibusiso wasithola before uficwa zinkinga, because uKristu uqobo lwakhe wathi izinhlupheko ezizofikana nani emhlabeni, they are bound to happen. But why Kristu ufuna sihambe nawe kunabantu abaxakekile uthi listen, you will always have the poor amongst you, but you'll never always have me. Anizwa lento bazalwane. Awusiboni isibusiso uNkulunkulu akuphe sona. Ngoba mawula kwi-communion awubheki phezulu ubuke isibusiso uNkulunkulu akunikeze. Lento ibizwa nge-Eucharist. It's a Eucharist because it's a thanksgiving. You are not giving thanks kuNkulunkulu because engakuphanga umsebenzi. Uphatheka esidlweni senkosi kepha awumbonga uNkulunkulu ngoba wena une-chronic disease emzimbeni. Awumbonga uNkulunkulu ngenxa yokuthi wena uyaxoshwa emsebenzini. Uphi lo uNkulunkulu? Uthi umpostoli Paul noKristu qobo lakho. Umpostoli Paul uthi lokho uNkulunkulu angibulele kona ngikudlulisela kimina. Khumbulani uKristu ngaphambi kobahlephula isinkwa wabonga. Uthini uPaul la? Uthi Paul lalela. Awunalofu yonke esandleni sakho, kepha unepiece yale lofu esandleni sakho. Anizwa lento bazalwane. You may not have the full loaf okuyinto oyifunayo, but you have a piece of this loaf esandleni sakho, and this loaf has been blessed. Awuhambize uqokile noma ngabe uza ngengubo ezifanayo every Sunday enkonzweni, unebhuluku elilodwa, unengubo eyodwa, unezicathulo ezodwa, abanye beza bashintsha namuhla ugqoke lesuit kusasa uze ngayo. Okusalayo ukuthi wena ubusisiwe. Give thanks to God ngalokho akuphe kona.
Anizwa lento bazalwane, anizwa. Wena awuziboni usebukhoneni bukaNkulunkulu, ubona uphelezela abanye abantu emhlabeni because ubabona bona bahlale kubehleli ku-triclinium, wena ukwi-atrium. Umpostoli Paul uthi lalela, angeke nginibize ngabazalwane nina, nisakhiphana inyumbazane, wena ugqoka kahle, kunomzalwane ongagqoki kahle, kuba neyingubo eziqeda 6 months ku-wardrobe ungakayigqoki, kuba nomzalwane ohlele eceleni kwakho ogqoka ingubo eyodwa every week. Wena mzalwane ogqoka le ngubo eyodwa every week, uhalela ukuba kwi-triclinium. Uhalela ukuba la umpostoli Paul uhalela ukuba la uNkulunkulu ekhuluma ngompostoli Paul athi anginifuni lapho, nginifuna kibo bonke abantu. Anizwa lento bazalwane, anizwa man, anizwa. Kube niyayizwa man, ngabe nithi amen, anizwa. Ulangazelela into uNkulunkulu athi yimbi, ulangazelela into uNkulunkulu ayihlabayo, ila wena ufuna ukuba khona. And ufuna ukwenza lokho okuyinhlanganyelo engcwele. It can be. It can never be. Okwesithathu, sikhumbula ngokubuka emuva. Yini esibuka emuva? Yini sibuka nemuva? Emuva sibuka umsebenzi owenziwa uKristu esiphambanweni ukuze angifake la ebudlelwaneni nawo. Fundela uverse 23 kuya kuverse 26. Verse 23 to verse 26. Verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganini kakhona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isingwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami, lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Na asime khona lapho nje ambani uyifunde ekhaya ngenxa yesikhathi. Uthi umpostoli Paul noma uthi uNkulunkulu ngepeni elinomlomo kaapostoli Paul. Uthi manihlanganyela kulobumbano, manihlanganyela kulesidlo, manihlanganyela khumbulani ukuthi ubani i-host. Senikhumbulile ukuthi bani i-host, ngifuna nikhumbule nibheke emuva. Menibheke emuva nizobheka ukuthi le host yenze njani, yadlulaphi ukuze akhiphe le invitation ukuthi wena ube kule nhlanganyelo engcwele. Wachitheka igazi lakhe ukuze wena ube kule nhlanganyelo. Umzimba wakhe wahlushwa, wahleshulwa, washaywa, wopha, ophela wena. Kuwena okumele uhambe lapho. Mina uNkulunkulu ngathi kunokuthi kufe wena, lethani igazi ley'mbuzi, kwanihlula kwabona lokho, negazi ley'mbuzi ney'nkukhu, kwanihlula kwabona lokho. Kwafanele ukuthi mina ngilethe indodana yami izofa. Benithi maniletha ley'mbuzi, niyilethe etempeleni, niyilethe kubapriest, ebese abapriest benza imhlatshelo yenu on your behalf, ebese kuthi umpristi omkhulu angene ngale kwesihenqo endaweni engcwele la kune-ark of the covenant kaNkulunkulu, la kungangeni nanoma ubani, engenela wena. Emva kokuba naye azihlambulule ngembuzi yakhe noma ngenkomo yakhe, ehlambulule izono zakhe ukuze abe semkhoneni. Nangifuna nikhumbule ukuthi ngaletha indodana yami ukuthi izokwenza lokho once and for all times. Akuseyona into kumele uyenze minyaka yonke,
Akuseyona into ekufanele uyenze at all. In fact manje ngifuna ubuke emuva ukuthi awusadinge emfundisi wena, awusadinge empriest wena, awusadinge intercessor yasemhlabeni wena, awusadinge man of God wena. In fact awusadinge nalento okuthiwa yi-one-on-one nomfundisi, because isihenqo esumzimba kaKristu saxephuka sawa esikunikeza ilungelo lokuthi uze emkhoneni kaNkulunkulu directly. Khumbula lokho. No, wena kunokuthi ukhumbule lokho wena ufuna ukugqoka njengobaba uNkosi. Kunokuthi ukhumbule lokho wena udla isidlo senkosi ukhumbule inkinga zakho ukuthi awunamali yepetrol kusasa. Kunokuthi ukhumbule lokho ukuthi yazi la emhlabeni ngathi siphelezele onondumiso bayashada left right and center, mina lokho dololo akunandoda kunamfazi. Zonke lezinto ozifisayo nozikhumbulayo have absolutely nothing to do nokukhumbula in the past, into ekubeke la. Futhi yonke lento oyifisayo noyicabangayo into yala emhlabeni oyothi uma uphefumula kokugcina isale khona la. Uthi ku verse 23 ke verse 26, khumbula ngifuna ukuyelele emuva ukhumbula. You remember, you commemorate what has already happened. Khumbula ukuthi wafelani. Khumbula futhi ukuthi wafa kanjani. Wafa ngokuzinikela yena, akafoswanga umuntu. Uthi incwadi kaIsaiah uNkulunkulu mebuza ukuthi ubani ozosiyela, uIsaiah uyaphendula uthi ngikhona mina thuma mina. That's what Christ did. Uthi lapha ku John chapter 10 verse 17 no verse 18 uthi nifuna ukwazi ukuthi why ubaba engithanda. Yazi ukuthi ubaba ungithandelani? It's because mina I laid down my life. Uthi ngazikhethela ukuthi nginikele ngempilo yami, angiphoqwa ngomuntu, futhi ngingayithatha futhi lempilo yami. Uthi because lokho amandla negunya engakupha uNkulunkulu. Bese mawufunda encwadini yabaseFilipi chapter 2 ethi mawukhumbule emuva ukhumbule ukuthi yena ewuNkulunkulu azange athathe ukulingana noNkulunkulu njengento yokuphangwa. Athi angeke ngiyofela mina uMamluhabe, izono zakhe akaqhubeke nezono zakhe ayifele. Odlamini noma ngacula dumise kukhala bomama esontweni uyiculela yena, uzonele yena akayifele yena. Mina nguNkulunkulu ngeke ngihambe ngiyofela uMabhida noNkosi emhlabeni. No, John chapter 10 verse 17 uthi ngifuna ukukhumbula ubheke emuva ukuthi lesa sikapu wena, leso sikapu le yambuzi wena bekufanele ube leyo mbuzi, lela gazi lachitheka bekufanele lichitheke lakho. Futhi khumbula ukuthi le gazi belichitheka nje belingasusi nezono, belizimbosa nje kuphela. Kepha mina Kristu noma mina uNkulunkulu ngiletha uKristu ukuthi ngisule konke. Khumbula, look back and remember. Uthi angifuni ukuthi ukhumbule nje ubheke emuva, ngifuna uphinde ukhumbule ukuya phambili. Ufunda verse 27 kuya ku verse 30. Verse 27. Ngakho-ke lowo odla lesisinkwa aphuze lesisitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise, khona-ke akadle lesisinkwa aphuze lesisitsha. Ngiyakubhayizisa ngane yami enye le, ngifuna verse 26 kahle kahle, not verse 27. Ukukhumbula ahead phambili. Verse 26. Chapter 11 verse 26. Yes.
Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Lalelayo. Ubheke emuva uphinde ubheke phambili. Yini oyibheka phambili? Mawuhleli la manje wenza le communion uthatha le sitsha manje ithi lento awudli nje ngoba ukulenhlanganyelo. Wenza inkonzo enkulu emkhathini. Khumbula izwi lenkosi encwadini yabase-Efesu chapter 3 ithi kwazingelosi, angikhulumi ngamadimoni, ngikhuluma ngezingelosi. Nawo amadimoni ngiyawabala, kepha ngikhuluma ngeingelosi ezingcwele ezithunywa uNkulunkulu ukuthi zehle zinyuke zize la emhlabeni zizoseva thina. Azazi icebo likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenzani. Lezi ngelosi zibona icebo likaNkulunkulu lambulwa ngami nawe. Iyazwakala lento? So kwambulwa ngami nawe kushuthi kunale mfihlo uNkulunkulu ayenzile emhlabeni wonke okuyi athi mayirivila le mfihlo ayirivile noma ayambule ngebandla. So ithi lento uma uthatha lesitsha le wine noma le juice noma le sinkwa noma whatever le flake mawuthatha uma ukudla lokho wenza intshumayelo enkulu emkhathini. Ithini le ntshumayelo? Ithemva kokufa kukaKristu wangcwatshwa akaphelelanga wagcina ethuneni, wavuka wanqoba ukufa, waphila, wahamba wayezulwini. Njengoba ngidla lesi sidlo mina ngilinde lelo langa ezongilanda sibuyele naye ezulwini, ngoba uthe encwadini kaMateyu asisazusidla lesi sidlo size sisidle ndawonye sonke embusweni kaNkulunkulu. Uyashumayela wena ngokudla lesidlo. So uma ungasindisiwe, uma ungabuka ngemuva wazibona uyingcenye, yiphi le ntshumayelo oyishumayela emkhathini? You hypocrite, ngibize njalo. Njengomzenzisi. Isho njalo izwi. Awukwazi ukwambula intando kaNkulunkulu ungeyona ingcenye yentando kaNkulunkulu. So ithi khumbula lesimemezelo osenzayo. Eyokugcina ubuke phambili wabuka emuva, ithi now look within yourself. Ile ngane yami ngithoyifunde until verse 27 kuya ku verse 30. Kepha ngenxa yesikhathi bazoyifunda abazalwane ekhaya. Ithi lento uma usubheke phambili wabheka emuva wabheka konke wa-understanda wabheka eceleni wabona umakhelwane bakho wabona ukuthi bawobani nalaba bowungabazi so yaziswa bona uthatha leyo initiative na sekufanele uyibheke wena-ke manje. Khumbula, remember to look within. Siyibiza i-commemoration because iyisikhumbuzo. Sikhumbula ukuthi ubani i-host, ubani usingaye. Sikhumbula ukuthi singene kanjani, sikhumbula sibheke emuva, sikhumbula sibheke phambili, sikhumbula manje mase siyibheka thina. Ithi hlolisisa inhliziyo yakho. Hlolisisa ukuthi izono zakho zisakuhlukanisile noNkulunkulu yini. Hlolisisa ukuthi usindiswe ngempela yini. Uma ungasindisiwe ungangeni kulesi sidlo. Uma ungeyona ingxenye yalombuso, ungeyona ingxenye yalobumbano olungcwele, ungasidli lesidlo. Because masofunda ku verse 29 wehla njalo uthi odla lesi sidlo ngokungafanele. Ifunde ngenami ngazi ukuthi ngiyamkhulumela uNkulunkulu. Verse 29. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina
besingayi kwahlulelwa. Na so yoqhubeka uyifunde ekhaya angisummarize. Ithi kulaba abangasindisiwe ungangeni udlele isidlo ungeyona ingxenye yalesivumelwano esisha. Isiphi lesivumelwano esisha? Ilesi segazi likaKristu. Isiphi isivumelwano esidala? Ilesa sokuletha imbuzi neinkomo nani namajuba uwalethe emntwini okufanele naye ahlabe okwakhe ayihlambulule yena before eya kuNkulunkulu on your behalf. Anizwa lento. Ithi isivumelwano esidala wena owasitwista esingafani nalesi uNkulunkulu akhuluma ngaso kuLeviticus. Yilesi wena othi uma ukhuluma noNkulunkulu uhambe uyohlaba imbuzi noma uhlaba inkomo ukhulume nabakini uthi baseduze noNkulunkulu bakuncengele kuNkulunkulu. Uma usakwenza lokhu ungangeni kule nkonzo. Ukwenza ekhaya kini asikwazi thina sikuboni, ukwenza emzini wakho thina sikwazi asikuboni. Kunokuthi ufake isiphandla la uhamba ufake iphandle okhalweni uhamba ufaka yonke indawo masingathi khumula nje izinto ezigaqile la zonke nezintambo zemibalabala konke okufakile. Konke lokho isivumelwane okungesona esikuLeviticus omubi ovele wasitwista wasifanisa neLeviticus okubi kiko konke lokuthi wayesona lesaka Leviticus uNkulunkulu wasiqeda uma eletha uKristu. Funda uHebrews chapter 12. Funda uHebrews chapter 12. Hebrews chapter 12 uzokunikeza ukujezisa kuNkulunkulu. Funda uHebrews chapter 7. Hebrews chapter 7. Hebrews chapter 7, yes. Funda verse 23. Verse 33. 20. Hebrews chapter 7, verse 27, sorry. 27. Ongadingi imihla ngemihla njengalabo bapristi abakhulu ukunikela ngemihlatshelo ngenxa yezakhe izono kuqala nangasemuva ngenxa yezabantu. Now uzeya ku-18 manje emva kwalokho ya ku-18 angichazele uverse 27. Uthi uverse 27 uKristu wakwenza konke. Wakwenza uKristu engadingi umuntu ozoqale uye kuyena ozoqala ahlambulule ezakhe izono kuqala before ayothatha ezakhe azise kuNkulunkulu. Kunabantu la emabandleni enibabiza ngama-intercessors, abantu abafana nami nawe, okwakheka isithombe sokuthi awukwazi wena ukuziyela kuNkulunkulu ngaphambi kokuthi ubambisane noma ucele kwi-intercessor. uNkulunkulu ku-Hebrews chapter 7 verse 27 awudinge intercessor. Kunabantu abazibiza ngabefundisi nabapristi namaprofeti nani abathi ugcobo lwakho wena lungaphansi kwami. Hebrews 7 verse 27 ayikho leyo nto leyo. Ngokufa kaKristu awudinge umuntu. Lento kuthiwa mawufuna i101 i1-on-1 iya kuyi101 because ufuna i-counseling. Uyayizwa le kuyabheda emshadweni noma uhlushwa zingane noma lokho ngakwenza ama1-on-1. Ayikho i1-on-1 ezokuxhumanisa noNkulunkulu. Because uverse 27 kaHebrews uthi awudinge umuntu uKristu wakwenza konke. Now funda uverse 18 kuchapter 7. Chapter 7. Ngokuba umthetho wokuqala uyachithwa ngenxa yobuthakathaka bawo nokungasizi kwawo. Lokho umthetho awuphelelisanga lutho, kepha sekungeniswa ithemba elingcono esisondela ngalo kuNkulunkulu. UKristu. Now zahamba niyifunde ekhaya. Uthini kuNkulunkulu? Uthi le covenant yokuqala useyibulele. Lesasivumelano sokuqala seyimbuzi nezikapu nani useyibulele because lo mthetho nanoma ubu right nanoma ubufanele nanoma ububuya kuNkulunkulu
abantu bahluleka ukugcina to the latter, ngoba ukona uphula umthetho wodwa ufana nokuthi usuyiphule yonke, kusho izwi kaNkulunkulu. Ngokuba abantu bayahluleka uyigcina yonke imithetho, uNkulunkulu waletha uKristu ebulala lesivumelwano sokuqala eletha isivumelwano esisha. Anizwa lento bazalwane. Ithi lento eSouth Africa kunomthetho. Umthetho uthi maximum speed ku-freeway, 120. Kepha mongayo uthola ubabukhozi uhamba 160, 180. Yenza lento ngathi umthetho awukho, useless lo mthetho. Ukhona, right impela, but ngoba abantu abawugcini useless. So uzohlaba imbuzi kuze kube nini uNkulunkulu akukhululile imbuzini. Ebese uzohlanganyela la esidlweni senkosi kanti wena ubuya kwenza ukuhlanganyela eimbuzini. Siku chapter 11, chapter 10 ka 1 Corinthians uthi mabili amatafula, mabili ama-altari. Kunetafula lamadimoni netafula likaKristu. Ebese ethi awukwazi ukuhlanganyela etafuleni likaKristu nasetafuleni lamadimoni. Uvusa ulaka likaNkulunkulu, unambabani, awumsabi yini uNkulunkulu. So ithi lento awukwazi ukuyenza imihlatshelo le uNkulunkulu ayibulala. Awukwazi ukuya ku-man of God or woman of God ukuthi axhumanise noNkulunkulu. uNkulunkulu akunikeza uKristu, kusho ukuthi wena wehlisa uKristu esihlalweni ufaka u-man of God esihlalweni sikaKristu, because munye umxhumanisi phakathi komuntu noNkulunkulu, uKristu, hayi u-man of God, hayi izimbuzi, hayi ikaphu. Leso sivumelwano wasibulala waletha esisha. So mozohlanganyela nakulesi sidlo, khumbula ukuyihlolisisa wena. Uthi mawungakwenzi lokho, kunabanye abantu ba-weak, kunabanye abantu bafile sesibangcwabile because